Iplan yokuqala kaNkulunkulu weBhayibheli eyafeyila ile yokuthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. That is the first plan kaNkulunkulu eyafeyila. Genesis 1 verse 26. Masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Ku Genesis 2 mayesemenza lo muntu akasafani naye. Ku chapter 17 unikeza lo muntu umyalo. Lo muntu ungcwele akanasono ngoba yayingekho into eyayizo activate isono. Usho njalo uPaul. Uthi uPaul ungakafiki umthetho. Kwakungekho kona. Ngoba ukona kokuqala ukweqa umthetho. Athi umthetho isono sangena ngomthetho. uNkulunkulu ungenisa isono toqala leyo into yesibili leyayenzayo errong. Okokuqala ufuna ukwenza umuntu uGenesis 1:26 umuntu ofana naye. Mayemenza lo muntu akafani naye ngoba kuverse 17 kwaphoqa ukuthi akamnika imiyalo okukhombisa ukuthi akafani naye. Ngoba uNkulunkulu akadingi ukuyalwa. Nalokho okufana naye ukuze kube perfect akudingi umyalo. Uma ngabe ngempela uNkulunkulu wadala umuntu ofana naye kwakumele lo muntu amethembe without ukumeyala ku verse 17. Okusho ukuthi lo muntu lo akafani naye. Uma ngabe uNkulunkulu uthembekile kwakumele adala into ethembekile. Into ke mayithembekile ayudinga umyalo. Dala umuntu and uyakuprova lokho ku chapter 22. I mean njalo ku chapter 3 verse 22. Uyakuprova lokho uNkulunkulu ukuthi lo Adam ayemdalile akafani naye. Okushuthi iplan kaGenesis 1:26 yafeyila. U chapter 3 verse 26 uthi bheka uAdam usenjengathi okusho ukuthi ngesikhathi emdala wayengenjengaye. Ngoba ube njengaye after esedle umuthi okwazi okuhle nokubi. Uthi ku verse 22 chapter 3 bheka uAdam usenjengathi okusho ukuthi into eyamenza uAdam noEva abe njengoNkulunkulu ukudla emthini wokwazi okuhle nokubi. What about uGenesis 1:26? Should wafeyila. Number 2. Mayemdala lo muntu umnikeza umyalo ungadli emthini ophakathi nendawo okwazi okuhle nokubi. Dlana yonke eminye. Ngoba meke wadla kulowa muntu ophakathi nendawo uyofa nokufa. Okay. Uma yedla uAdam silindele ukuthi afe phela. Ngoba uthe uyofa nokufa. Ukhumbula ukuthi ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayenga-operate spiritual, waye-operate physically. Mayethi udala umuntu wamdala physically. Mayethi utshala insimu wayitshala physically. Mayethi waqhumisa imithombo ensimini yaqhuma physical namanje khona lo mthombo. So uma ngabe ethi okay mayethi uAdam waphila ngomphefumulo kaNkulunkulu, uAdam waphila ngempela physically. Kanjalo ke futhi mayethi uAdam uzofa kulindeleke ukuthi uAdam afe ngempela physically ngoba yonke into uNkulunkulu ayekhuluma wayeyikhuluma bisiyavela ibonakale kwelenyama. Njengoba wathi makube khona ukukhanya kwabonakala kwelenyama ngempela kwaba khona physically. Uyabona? Waphinda futhi wathi makube khona umhlabatha umilisi ihlahla umilisi utshani kwenzeka physical namanje siyakubona. So yonke into ngalesi sikhathi ngale ya era ye creation yonke into yayenzeka tangible physically. Uma kukhulunywa ngokufa kwakhulunywa ngokufa nokufa njengobesho ukufa physically. Ngoba iplani yobungcwele baka physically yayingakafeyili kunaloko yayiqala. Leyo plan yafeyila leyo plan leyo.
yokuthi nje umuntu abengcwele physical yafeyila shuthi plan yesingake kaNkulunkulu yafeyila. uNkulunkulu nama plan afeyila nje. He's a failure. Jika umuntu wadla wangafa. Lies. Amba manga wathi meke wadla uzofa wadla ngempela umuntu wangafa. Genesis 3:22 uthi uNkulunkulu Adam akafanga kodwa ufana nathi okushuthi le yanto eyakhulunywa inyoka ku chapter 3:4 yaproveka njengeshuthi inyoka yakhuluma iqiniso inyoka uNkulunkulu waqamba amanga. Ngoba ku verse 22 uyakuprova lokho ukuthi uyena oqamba amanga. Adam usenjengathi lokho kushiwo inyoka namanga uNkulunkulu meke nadla nizofana naye nikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Nangempela verse 22 uNkulunkulu uconfirm amazwi kaSathane uthi ngempela uAdam usenjengathi usefana nathi bheka useyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Okushuthi ubani oqamba amanga phakathi kaNkulunkulu nenyoka? Inyoka yakhuluma iqiniso. uNkulunkulu waqamba amanga ku chapter 2:17 wathi meke nadla niyofa nokufa. Yafika inyoka yathi cha aniyokufa kodwa niyohlakanipha nikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi nivuleka amehlo. Nangempela bathe badla oqala nje bavuleka amehlo bazibona ukuthi bahamba zokwesibili base beyahlakanipha bakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Okwesithathu babe sebefana ngqo noNkulunkulu. Uyakuconfirma lokho yena ku verse 22. Amaplan kaNkulunkulu afeyila kanye nokuqamba kwakhe amanga. Genesis chapter 6 I think verse 6 nangu eyisola uthini uthi ngiyayisola ukuthi ngimenzeleni umuntu iplan yafeyila. Ngiyayisola ukuthi ngimenzele iregression. uNkulunkulu wa regreta. He's a failure. uNkulunkulu owenza into aphinda ayisole njengesidakwa. Hayi ngikuthuke ngoba bengidakiwe manje ngiyaxolisa ngiyayisola. uNkulunkulu uactisa kwesidakwa wazisola ku Genesis chapter 6 wathi ngiyayisola ukuthi ngimenzeleni umuntu. uNkulunkulu ubuya yisola ubuya regret. uNkulunkulu wamaphuthu uNkulunkulu wama mistakes. Ngamanye amazwi ngenze imistake ngokudala. uNkulunkulu unama mistakes. Ngenze imistake ngokudala umuntu ngiyayisola. How? Ushonephi uGenesis 1:26 manje? Usuyayisola ukuthi udale umuntu engantweni uthe udala umuntu onjengawe ofana nawe. Ushonephi ukuthi udala umuntu onjengawe ofana nawe? Hayi uNkulunkulu wanikeza umuntu free will. Leyo free will leyo yindaba ibe namandla kunamazwi akhe. Leyo free will leyo ayinikeza umuntu yini indaba ifree will ibe namandla kunamazwi kaNkulunkulu. Uma ngabe iplan kaNkulunkulu iku Genesis 1:26 yindaba iwill yomuntu inqobe amazwi kaNkulunkulu ku Genesis 1:26 azayisole ku Genesis 6:6. Okusho powerless. Uma ngabe nje nithi hayi uNkulunkulu wanikeza umuntu free will ingakho umuntu ona uNkulunkulu akanawo amandla okuvimba isono ukuthi sifike kumuntu wakhe because wanikeza umuntu wakhe free will. Nichazo ukuthi nini uNkulunkulu powerless. Free will yomuntu enamandla kunentando kaNkulunkulu. Nichaza lokho nini? Nina nichaza lokho nini? uNkulunkulu ukhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe ngeplan yokuthi ubayisa ezweni loju leinyosi nobisi ubayise eCanaan. Uyajika lapha iplan yakhe yokubayisa eCanaan iyafeyila endleleni. Ubabulala bonke labo bantu kungena abantu ababili kuphela abaphuma eGibhithe. He failed. Ukhipha abantu aba more than 4 million. Kuyongena abantu ababili eCanaan kodwa bonke labantu aba more than 4 million ubebathembisa iCanaan. Abangenanga bafa bonke endleleni kwasinda uJoshua noCaleb kuphela out of more than 4 million people. His plan failed.